sekholwa sasenza ukuthi never make a reference ngomunye umbuso usuka omunye umbuso. Okay. Never make the standard somunye umbuso kube standard ozo-operate ngaso manje. Amen. You must find a new culture in Christ. Amen. The Bible, umuntu esakuKristu uyizidalwa esisha, a new creation altogether. The way you think, the way you see things, you are a new creature. Uma usuzalwe kabusha, befanele kungabi khona into eshoyo ukuthi ngaye ngaba yisayoni. Befanele ngabi khona eshoyo ngaye ngakhonza amadlozi. Amen. Bengafanele kube khona into ozoyibona ukuthi ngiyakusola ukuthi wasenanda. Ngenxa ye-transformation eyenziwa uKristu empilweni yakho. Inenza ukuthi noma sesikholwa kodwa kube khona nezimpawu zezolo lethu ungavumi ukuba transformed. Amen. I-transformation ekwenza ungabusabonakala ukuthi uphumaphi. Uthi uPaul akusemini ophilayo kodwa sekuphila uKristu kimi. Angibonge igama likaJesu. Umuntu ongakholwa umebona umuntu wesifazane uthi umuntu wesifazane. iBhayibheli lithethe nasezizalwe kabusha. Uma ngibona umuntu wesifazane ngibona sokumazisa. Uma ngibona umuntu wesifazane ngibona isithombe noma umfanekiso kaNkulunkulu. Ngibona umfanekiso kaNkulunkulu. Amen. Angiboni into yokushawa lento efanele ngaphansi kwami. Ngibona umfanekiso kaNkulunkulu. Izathu sibe nemishado still basashana sebesindisiwe ingoba singena kulombuso nengqondo yomunye umbuso. Ngiyizwa bazalwa. Singena kulombuso kodwa sisahamba ngengqondo yomunye umbuso. Fanele noma ungibona nawe sisi. Ubone umntwana kaNkulunkulu. Ungaboni umuntu wesilisa. Ngoba uma usabona umuntu wesilisa kunama psychological triggers. Ngiyazi psychological triggers. Uma ubona umuntu wesilisa ukhumbule into akwenziwa umuntu wesilisa. Uma ubona umuntu wesifazane ukhumbule into akwenziwa umuntu wesifazane. So there must be a total transformation eyenzakalayo. Amen. Ngomgama likaJesu mahlala phansi. Abanye bayibona imali usadila nemali ngendlela yomunye umbuso. Komunye umbuso imali uyayisebenzela, kulombuso imali isebenzela wena. Uzwile umehluko? Kulombuso ithe iBhayibheli akekho umuntu ongakhonza uNkulunkulu nemali. No one can serve God and mammon. It doesn't make sense. Mina John ngibhala verse 9 ngathi akekho umuntu ongakhonza uNkulunkulu noSathane. But Jesus said akekho umuntu ongakhonza uNkulunkulu nemali. Meaning uSathane is nowhere to be a competitor of God. Into engazaku ukukhompitha noNkulunkulu it's money. So the moment you are being transformed, thathi imali uyenziwe isikhonzi sakho. Bese kuba uNkulunkulu kuphela ofanele udumo. Abazalwane if they are not being transformed, nemali sazobathusa izobatakelisa. Ngani uyayizwa le isho mayizwa wena right. Amen. Nemali uzokuthusa, nemali uzoyisaba, nemali izokutshela ukuthi yena enkonzweni. Izokutshela ukuthi hambisa malini esontweni. Izokutshela ukuthi gwaqana, izokutshela ukuthi uzwale ngoba izokhuluma nawe imali ikutshela ikubuse. iBhayibheli akekho umuntu ongakhonza uNkulunkulu nemali. So imali fanele ibe yinceke yakho. You must use money kungabi yona ekusebenzisayo. Because abazalwane indlela le ingozi ngayo, they are not aware ukuthi bakhonza imali. They think they serve God. Kanti bakhonza imali. Unikelela ukuze athole imali. Ukhonza ukuze uNkulunkulu akubusise. Mayithola umsebenzi akasenzi la enkonzweni. Ngoba asekadumezeleyo imali. Kunabanye abakhonza kahle bengenalo ukuthi mhlaba abanotho ngeke siphinde sibabone. Because iy'nkondo zabo zisa-operate ngale yandlela. So your mind must be transformed. Usuke embusweni obumnyama ungene embusweni wokukhanya. Amen. Konto ifunda namhlanje. Thani ngiyashintsha. Thani yonke into engiyaziyo. Ngiyibeke eceleni. Listen to this. Mhla washiya yonke into oyaziyo, wathi Nkosi ngifundisa into entsha. Uyozibona ukuthi kufikile enkulu kangakanani kuwena. You are getting the same result ngoba lokhu uphinda into owathi wakhula yenziwa. Ake uqale wenze into engakazi yenziwa. The moment uqala wenze into engakazi yenziwa yini ekhona ngani. Abantu bakini ababanjiwe yiqalekiso babantu okwenza into eyodwa one and the same thing. Abantu bakini abanamadimoni abanayiqalekiso inkinga nisenawo amanzi amnyama. Phela iBhayibheli thina senzelwe kabusha, thina senzelwe kabusha.
It's a Bible says, why do we need to give to break curses? Because curses are already broken. Kuthiwa India babefuna ukuthema i-elephant ukwazi ukuyigibela. Kuthiwa bayibopha unyawo bafake itshe lensimbi. Kuthiwa i-elephant indlovu ihamba ijwayele ukuthi ihamba kancane kanje. Kuthiwa bayigcina ihamba kanjalo kuze isikhathi esithile bese balinqabula iketana. Emqondweni indlovu iyaqhubeka ihambe kancane. Ingqondo yayo isayitshethe eyibambile. Nginawe shaqala namhlanje ngifuna ngempela ube transform because ingqondo yakho nesakutshela uneziqalelisa zibambile. Ungenza ukuthi asasizona iziqalelisa kwama patterns ongafuni ukuwashintsha. The moment you change your patterns yilapho uzobona ushintsho. Why ukuphinda into kuyibona ukuthi ayisebenzi? Ngoba lapho ukholwa ukuthi hayi uNkulunkulu uyongibusisa ngelinye ilanga. Kunamadoda awu4 ayenoxhobo. Ubaba bawo wayexotsha imali esontweni waba noxhobo. Lamadodana aba noxhobo nabahleli ngaphandle kwesabo. Ithi enye sihlale la size sife yini. Ithi enye masingena ngaphakathi bazosibulala. Masiya ngale ikambi ngale bazosibulala. Yathi enye ungcono sihambe ngoba basibulale kodwa sobesizamile. And ladies and gentlemen, iBhayibheli lithi bathi behamba izigi zabo babengathanga thousands. It's what the one at the moment you change your patterns, the moment you change, you move away from your comfort zone. You move away from what has been comforting you. Would the Lord transform my life, change my life? I am breaking away from the camp. I'm starting something and I got to end you. It's not many I'm getting and I got to end you. It's what I did and I got to end you. Who went to one another and Satan and I got to end you. I wish ngithumela ngayizwa ngo-2005. Ngaba khona ispeed esempilweni yami. Nenhlanhla le-Africa le. Yizwile kushunyelwa from kulesithathu ngishunyeza into ey'phila kanje. Thina sasishunyeza sitshela ukuthi amabhluku anjani. Haya ngisho njalo. Amabhluku amadoda ngapha, omama ngapha. Uma ngispend isikhathi ngishumayeza ngesono, ngizoba sono orientated. Ngizocabanga isono. Ngisho emsebenzini engakubona imali wena ubona isono. Amathuba akudlule ngoba ubona isono. Ibanga lingana lento efidwa lona. Uma lifidwa ngezono, hambe ebandleni la khona njengoba ngikhona. Hambe ebandleni la khona okushukulwayo kufakwa ingubo ezinde, angisho ukuthi zero but like emphasize ingaphandle. Hambe kulelo bandla. Ubone ukuthi neleshawayo iningi kangakanani. Yes. The more ushawa leyo, the more iningi kakhulu. Iningi kakhulu ishaya amahloni le. Lesikhathi le. Hey. Nalezi lokuthe. Romans chapter number 12. Romans chapter number 12 verse 1. Uthi verse number 1, ngiyancenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu. Ngiyancenga bazalwane ngobubele kaNkulunkulu kubanikele imizimba yani yenu ibe yini umnikelo ophilileyo ongcwele othandwa kuNkulunkulu kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Umzimba wenziwa kanjani bazalwane? Verse number 2, ningalingi isilelizo kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibe intsha ini bazalwane. Now iphutha lenziwa abazalwane banikele ingqondo bashintshe umzimba instead of banikele umzimba bashintshe ingqondo. Angibike futhi iphutha lenziwa abazalwane banikele ingqondo bese bashintshe umzimba. Kanti kufanele banikele umzimba bese kushintshe ingqondo. We rush exchanging outside appearance. We rush exchanging how we appear to people. The software yethu singayishintsha. Akufanele mangena lapho bazalwane ingqondo sishiye ngaphandle. Ngena na ingqondo yakho uNkulunkulu uyayifuna la ngaphakathi.
Ngiyayizwa bazalwane. Amen. Kwayishiya ngaphandle ngena nayo ingqondo yakho. Shizona ngaphandle. Ingqondo yakho siyayidinga ngaphakathi. Manje abazalwane they preach so much ukuguqulwa komzimba kunokuguqulwa kwengqondo. I discovered a secret while busy emabandleni planting churches and setting up churches. I discovered ukuthi kulula ukushintsha ingaphandle uma kushintshe ingqondo. Uma ingqondo ingashintshanga ingaphandle kuba nzima ukuyishintsha. That is why sinabantu othola ukuthi ngesikhathi bavela ukuze babonele ngabayakholwa. Kodwa mawusu check i-content we are told ukuthi ngaphakathi akho lutho ngaphakathi.